Siyanibingelela nonke balaleli egameni lenkosi yethu Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi ezimpilweni zethu. Unkanyiso Bright Zulu lokhulumayo, ngihamba nomfowethu umhlengi Zondi. Sizocela kubo bonke abantu abalalele ukuvula ngomkhuleko. Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho Nkosi uJesu. Umbuso wakho mawufike. Intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Sithethelele Nkosi amacala ethu, usipha amandla okuthethelela nalaba abasonayo. Ungasingenisi ebulingweni, kodwa usindise kokubi. Ngokuba umbuso ungowakho, namandla nenkazimulo kuze kube phakade. Amen. Amen. Sizocela kubo bonke abantu abalalele, ikakhulukazi laba abathi bayakholwa ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi ezimpilweni zethu, nalaba abathi basindisiwe bona, bahlanziwe izono egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Usheshise uthathe iBhayibheli elikhona endlini. Ungabuza ukuthi iBhayibheli kabani, makhona iBhayibheli endlini, sheshisa uluthathe kuze uzoba nokuqonda kwemibhalo masifunda phansi. Uma abantu bethi bayakholwa ukuthi ikhona kuphi lokhu kukholwa abathi bayakholwa, uNkulunkulu mayivumile uzoba nokuqonda. Wena ongenalo iBhayibheli endlini, sheshisa-ke uvule i-app yakhe esefonini. uJesu Kristu mayivumile eyithinta inhliziyo yakho njengamanje, uyivule uqonde imibhalo masifunda, ikakhulukazi laba abathi abantu mabethi basindisiwe, ukuthi yini khona lokhu ukusindiswa. Mabethi basindisiwe bakhuluma ngani. Sheshisa-ke ucishe zonke izinto ezisiphazamisa efonini ukuze uzoba nokuqonda ukuthi yini insindiso. Vula i-app yakho ucishe ezinye izinto ezingaba isiphazamiso. Thatha iBhayibheli lakho uzoba nokuqonda. Unkanyiso Bright Zulu lokhulumayo, ngihamba nomfowethu umhlengi Zondi. Bingelela nondaba. Amen. Amen. Sibonge bazalwane, sithi ukuthula makwande kunina nonke egameni likaJesu Kristu. Sithi umoya kaNkulunkulu nomusa wakhe mawenze intando yakhe, ngokuba unomusa kulabo anomusa kubo. Nakhona ingalo iluliwe kulabo abafuna ukusindiswa, ukuthi babambe isandla sikaJesu beze ebungcweleni ukuze bathole ukuphila okungenamkhawulo, baphuze amanzi kamoya bengeke baphinde bome. Namanje nake sithi igama likaNkulunkulu maliphakanyiswe. uNkulunkulu oyedwa munye qha, munye vo, akanamphelezeli, akabonisani namuntu, akekho semva kwakhe noseceleni kwakhe. uNkulunkulu isihlalo sobukhosi sakhe sisodwa, esobukhosi isihlalo esikhazimulayo ezulwini sinye, aziziningi. Uma unenkinga yokuthi wena ezulwini uthi khona uNkulunkulu abathathu, ulahlekile ngamalengiso, ngokuba uNkulunkulu uyakuveza ngezincwadi ukuthi uNkulunkulu uyedwa, akekho omunye uNkulunkulu eseduze kwakhe, akekho omunye uNkulunkulu ongaphambi kwakhe. Uzakhele izulu nomhlaba ngamandla akhe, nangobukhona bakhe, nangobukhulu bakhe, nangenkazimulo yakhe engabonwayo, wakha izinto ezibonakalayo. Singofakazi balezi zinto iBhayibheli elikhuluma ngazo, ngokuba umbhalo, ukuze kuqale ngicacise lento le, awuhambe kwincwadi kaJohane ngoba sekufika esinye iscripture, Johane chapter 7 verse 39, ukuze uzoba noqonda ngakho konke uNkulunkulu lokhu afuna ukuthi sikwenze nofuna sikwazi. Kufanele uqale iBhayibheli ulifunde ngokuqonda. Uyothi mase ufunda ngokuqonda, ingakho uJesu Kristu
akhuluma nabaFarisi nabaSadusi lento elandelayo wathini? Incwadi ngokukaJohane isahluko 7 verse 39. Washo lokhu ngomoya abazawumamukela abakholwa nguye. Uxolo awuhambe lapha ngifuna usahluko 5 ngiphazamile. Sahluko 5 verse 39. Incwadi ngokukaJohane isahluko sesihlanu verse 39. Nihlola imibhalo ngokuba nithi ninokuphila okuphakade kuyo. Uthi eBhayibheli lesiZulu libuye ngenzele ingwejhwebu ungazi noma umuntu oyibhala mhlawumbe ungakwazanga ukuchaza ngokuba ngesingisi ithini ngesingisi awuvula iBhayibheli lesingisi bese sichaze isiwoke eBhayibhelini lesingisi sikhombisa umehluko phakathi kwale Bhayibheli lesiZulu nale Bhayibheli lesingisi. Asazi noma wenza ngamabomu kodwa kuningi kubuye kuphambane uma usuthi uyakufunda ngeBhayibheli lesingisi nangelesiZulu ngenxa yencazelo. Incwadi ngokukaJohane isahluko sesihlanu verse 39. Search the scriptures. Lokho ukuthi hlola imibhalo but ngesizulu lithini? Nihlola imibhalo. Uzumehluko uthini? Lesingisi ithi asihlole imibhalo. Hlola imibhalo ngesingisi ithi search the scriptures. Ngesingisi ithi ke search the scriptures. Ngesizulu nihlola imibhalo. Uyayibona ukuthi umehluko kuphi? Ithi lana siyayihlola imibhalo. Yebo siyayihlola imibhalo but la uyasitshela ukuthi asiyenze. Ngesingisi uthi ke asihlole imibhalo. Le Bhayibheli lesiZulu lithi lona sihlola umbhalo. Angijwayebo ukuthi uqonda liyalahlekisa kancane. Ngokuba njengoba uJesu Kristu ethi asihlole imibhalo. Ngokuba kuyona sicabanga ukuthi sinokuphila okuphakade. Hlolani imibhalo. Nakho ke ngesizulu ufuna ngabe isho njalo ithi hlolani imibhalo ngokuba nithi ninokuphila okuphakade kuyo. Ukuba embhalweni sithi sinokuphila okuphakade. Iyona efakaza ngami. Imbhalo ifakaza ngoJesu Kristu. Imbhalo ifakaza ngoJesu Kristu. Umthetho owezaphula umthetho. Umthetho owabantu abaphula umthetho. Umthetho umyalelo obekiwe okumele ulandelwe umthetho. Umuntu owenza okuphambene nalokho okubekiwe nalokho kumele kwenziwe ngokomthetho kaNkulunkulu. Lowo muntu uyisiphula umthetho. So uAdam noEve noma uEve waba yisiphula umthetho sokuqala. Mase baphulile umthetho uNkulunkulu wabaqalekisa abantu ngenxa yokuthi amehlo abo asevulekile sebazi izinto ebekumele bangazazi ngokuba baphulile umthetho. So kwazi ukuhlukanisa okubi nokuhle ngokuba yisaphula umthetho. Uma wahlulelwa ngokuphula umthetho ube ukhonjiswa into okumele ngabe uyenzile kodwa wangayenza. Wenza lokhu okuphambene nomthetho. Ingakho kuthiwa umthetho owezaphula umthetho. So wathi ke uNkulunkulu kwincwadi kaGenesis ukuze wena wazi ukuthi unokuphila okuphakade nokuthi uNkulunkulu unomusa ingalo yakhe eluliwe uma ufuna ukuphila okuphakade njengoba isho incwadi ithi hlola imibhalo. Ngeke uze ukwazi lokho, ngeke uze ube ufakazi ungazange uyihlole imibhalo. Ingxenye yabantu beze eBhayibhelini ngaphandle kokuhlola imibhalo bathathe izinto ngenhliziyo nangelukuluku bese bayaphambuka bangakwazi ukunika incazelo efanele ngokuba abayihlolanga imibhalo and azange bazithobe ukuthi umoya engcwele uhlale kubona ukuze bona bahlole imibhalo ngokuqonda. So wathi uEva esewuphulile umthetho wathatha nesidlo wasinika
uAdam bangena esonweni bobabili. Isono kusho ukuthi wenze into engavumelekile, kuyicala noma unecala. Uma unesono unecala. So uma ke qhamuka intshumayelo nemfundiso engcwele eqhamuka kuNkulunkulu, wena ikuhlukumeza ngoba nakho yizo ngomuntu, kodwa ibhaliwe phansi eBhayibhelini, kodwa wena uyaliphatha iBhayibheli, kodwa wena uvumelani nento ebhalwe phansi eBhayibhelini, kodwa uthi uyamazi uNkulunkulu, uhamba utshela abantu ukuthi uJesu uyabathanda, kodwa ubatshela iqiniso. Wena unecala. Unecala uma uthi kuyashunyayelwa, ungafuni ukuzwa igama lento oyenzayo njengobufebe nokuba isidakwa nokuba isiphingi. Uthi ke amagama ahlambalazayo lawo ingoba likutshela into iyona, unomoya wobufebe nomoya wokuphinga nomoya wokuba isidakwa. Into ekwenza uhlabeke ingoba unecala. Ukuba unalo icala ubungeke uzuhlabeke. Uma umsulwa ubuzovumelana neBhayibheli, kodwa ngokuba wena unecala, bathi ngesingisi you are guilty. You are guilty as charged. You are guilty. Uyisaphula umthetho. Umthetho owesaphula umthetho. The law is for the lawless. Lawless. Umuntu ophila ngaphandle komthetho, wenza intando yakhe. So, njengoba uNkulunkulu ekhuluma ke manje kwincwadi kaGenesis chapter 3 verse 22. Incwadi uGenesis isahluko sesithathu, ivesi lama-22. Yes sir. uJehova uNkulunkulu wathi, bheka, uAdamu usenjengomunye wethu. uAdam usenjengomunye wethu. Lalela, aze abe njengomunye wethu. uNkulunkulu wambeka engadini, wamgadisa ingadi ukuthi ayinakekele. uAdam wenza njengoba uNkulunkulu wathi akukuhle ukuthi indoda ibe yodwa ingabi nawo umsizi. Wasemlalisa ubuthongo obudlulile, wakhipha ubhambo, wakha umuntu wesifazane. Umuntu wesifazane wayeseba khona. uAdam wasethi lo uyithambo lamathambo ami ngokuba ukhishwe endodeni. Useyinyama yenyama yami. Uyakubizwa ngokuthi indodakazi. Uza kubizwa ngokuthiwa indodakazi ngokuba uthathwe endodeni. Njengoba ethathwe endodeni. Ngalokho ke indoda isiyawushiya uyise nonina inamathele kumkayo babe nyamanye. Uma sebenyamanye okuhlanganiswa uNkulunkulu akekho ongahlukanisa. So wathi uEva ehleli, waqhamuka inyoka, yamlutha. Yes Lord. Yamluthela ukuthi aphule umthetho kaNkulunkulu. Yamyalela ukuthi enze into uNkulunkulu athe ayingenziwa. Badle kumuthi okungafanele ukuthi badle kuona. So ngalokho ke uEva waba nengxoxo nenyoka, umoya ongcolile. Waze wafika kuyisinqumo sokuthi abone umuthi lo kuthiwa bangawuthinti ukhanga, ukuthi ungamlethela ukuhlakanipha naye akwazi ukufana noNkulunkulu. Ngeke azafe manje ngokwenyama kodwa ngokomoya. Njengoba kuthiwa umthetho owesaphula umthetho, into ezombulala ukuthi wenze into ekuthiwa angayenzi. Uma kuthiwa nentombazane kini ungalali ngaphandle komshado, ulokhu utshelwa leyo nto njalo uma usakhula. Emva kwalokho ukhule uthola peer pressure kubangani bakho, ubona behle benyuka begqoka amabhlukwe bezimpintsha bezipenda ubuso bentanta nabafana. Incwadi uGenesis isahluko sesithathu verse 6, owesifazane ebona ukuthi ungangixeshi lento ngichaza manje uyanglahlekisa kuyona.
Angenanga nje ngendlela efanele bekumele ngiyibize. Okay. Hallelujah. Njengoba wena uyaliwe kuthiwa ke ungalali ngaphandle komshado. Sobabonile ke benzela imikhuba yabo nawe waze wathatheka na TV ubona amantombazane kuthiwa kuyadayithwana nabafana kudlalwa lezo inhlelo ku TV. Amen. So nawe nomoya wokufebe kancane kancane uyangena. Uyintombi yakwenu usagqoka kahle ugqoka isiketi sakho esishaya izansi kwamadolo. Mohamba emgaqweni amantombazane alahlekelwe isimilo akubiza ngogreni akubiza ngawo wonke amagama angasile ngokuba ke bathi wena uyisalukwazi ngokuba wena ugqoka ngendlela ehloniphekile umboza ikhanda lakho awuluki awufaki makeup umuhle ngale ndlela uNkulunkulu adale ngayo. Amen. Mase kuba khona umfana ozoloke kunamathele njalo mekubona eloke kunamathele ngemuva. Lo mfana lo mekunamathele akakunamatheleli ukuthi ufuna ukushada. Uhlala lapha ekhoneni naye wayekhuziwe kubo ukuthi musa uhlala nalabo abafana ungabhemi ungaphuza utshwala. Amen. Ngenxa ukuthi abafunanga ukulalela wawuphula umthetho wabazali. Isaphula umthetho esinye wena umuntu wesifazane uhamba kahle ngendlela yokholo kini nisindisiwe. Usathana kanayo indawo kodwa ayifuni indawo yokuthi angene kini ungena ngawe manje. Ngokuba wena usamusha uyintombi into uyabalalela abazali. So ngalesikhathi lokubuka lezinhlelo ku TV beloke beqabulana belokhu kuthiwa kuyadayithwana kuvezwa abafana abasexy kuvezwa abafana abano six pack kuze kuvezwa abafana abanestyle abaluke kahle abahle. Usathana uyakusebenza uyakwenza ucabange ukuthi kunganjani uma ngase lento ke yenzeka kuEva naye wathi wayemebuka isihlahla noma umuthi wathi uma ngase kunganjani lapho zomuthi uyabukeka. The moment ummela lomfana emgaqweni ohleze ekuvimba. Yes, God. Umnika indawo ulokubhala phansi ngonyawo uhleka ubala. Amen. Uyaqala manje usathana usekwenzisa lento ayenzisa uEva yokuthi amxoxise usuyamxoxisa lo mfana usumnika indawo. Sekuyapha manje wena usumnika inamba yakho lo mfana. Inamba yakho bekuyinamba yabantu basesontweni osenda nabo sekukhona umuntu ongasasonto usathana usengenile. Amen. Amen. Usiyangena udlela ngenhliziyo yakho lo mfana ukusendela ama message ukufonela ebusuku ubona ukuthi uyakuthanda. Yazi ngendlela enza ngayo ubona ukuthi uyakuthanda. Amen. Awusaye esontweni noma ufika late esontweni noma esontweni uhlala uphume esontweni uyohlangana nomfana nihlangane ehlahleni. Ngesikhathi nisehlahleni niyabhizi lapha niyajola niyaqabulana kuze kufike umoya wokuthi ke ngelinye ilanga usuyamthemba. Sethatha umntombi bakho umithe ukhiphe isisu wena usuyisaphula umthetho ngamalengiso. Amen. Uhlelwe kahle kini nasesontweni imfundiso yakutshela ukuthi ungalali ngaphandle komshado ungabameli abafana abamisayo emgaqweni. uNkulunkulu uyakulethela umuntu ofanele. Yes, Lord. Wena wamnika usathana indawo emgaqweni wokumisa wamxoxisa wanika inamba ngelinye ilanga waya kubo wakwehlisa iphenti wakungena emathangeni wachithela imbewu kuwena. Thembe sekuchithela imbewu kuwena wena wasuyasaba ngokuba uyisaphula umthetho. Uyazi ekujuleni kwenhliziyo yakho ukuthi okwenzile kungcolile endakulungile uphulile umthetho kaNkulunkulu wokuthi akulalwa ngaphandle komshado. Amen. Amen. Lesikeke usigqoke eside siqalile sakhuphuka wabeka le mpahla ezihloniphekile waqala ufuna ukuthenga impahla ezingahloniphekile wathenga namabhlukwe ngokuba usufuna ukufana nezwe. Yes, Lord. Wamitha wakhipha isisu wena uyisaphula umthetho esilalile ngaphandle komshado waphinde wachitha igazi elingenaqala wakhipha isisu. Amen. Usuyisoni usubhukuda esonweni. Yes, Lord. Yoma ubhukuda esonweni nje lo mfana kasekho
usaphindele lapha ejointini nabangani bakhe bayabhema mhlawumbe uboshiwe usajele mhlawumbe uhleli lapha esibhedlela bagwazene mhlawumbe ufile uqumbile ethuneni so uhamba uziphosa so umhamba uma manje wena yini ngoba uyisaphula umthetho usukwazi ukuhlukanisa okubi nokuhle inkinga ke kulesimo sokukhipha isisu akusekho ukuvusa lo mphefumulo okhiphile kulomntombi bakho obunabo akusekho indlela yokuhlehlisa lesa simo sokuthi ubuye lo mntombi bakho into ebikwenza uziqhenye ayisekho usuthi uyahamba emgaqweni uyaziqhenya noma sowuthi uqonga ukuhlonipheka sebeyakuthuka bona labade befuna kona wone baqhubeka nento nje benza vele ukuthi hayi lo siyamazi lo uyisifebe lo usanda kukhipha isisu lo adela lana lo mjija lo lapho odakwayo usazenza into engcwele manje yebo kuzoba njalo kubantu kuhlezi kuzoba njalo kubantu ngokuba yini umoya kaSathane uyababusa abantu ufuna kube njalo vele egcineni akafuni kube khona ubulungiswa ufuna ningazwani nikhombani so uNkulunkulu wayesethi ngenxa yokuthi umuntu sekwazi ukuhlukanisa okubi nokuhle amen verse 22 chapter 3 Genesis amen uJehova uNkulunkulu wathi bheka uAdamu senjengomunye wethu uyakwazi okuhle nokubi kepha manje makangeluli isandla sakhe awuphinde uhlehle kepha manje makangeluli isandla sakhe makangelule uma engelula isandla sakhe athathe kuwe umuthi wokuphila adle aphile kuze kube phakade uma njengoba uAdam noEve thiwa uAdam obalwayo amen uma angase ngokuba sazi ukuhlukanisa okubi nokuhle yes Lord into angayenza ukulula isandla sakhe athathe kuwo umuthi wokuphila adle funeka aphinda athathe ini umuthi wokuphila adle ngokuba wathatha umuthi wesidlo sokufa wafela esonweni baphula umthetho baba izaphula umthetho baba nesono banekala ngokuphula umthetho so inzalo yabo izalelwe esonweni ingakho thiwa uma engalula isandla sakhe athathe kuwo umuthi wokuphila athole ukuphila okuphakade iyodwa indlela nento ekubuyisela uNkulunkulu ukuthatha ukulula isandla sakho uthathe kuwo umuthi wokuphila uthole ukuphila okuphakade ngokuba basebekwazi ukubona ukuthi banqunu phinda ke yona incwadi uqethele uyakwazi okuhle nokubi kepha manje makangeluli isandla sakhe kepha manje uma engelula isandla sakhe noma manje uma engalula isandla sakhe athathe kuwona umuthi wokuphila adle bese shashasha kuwo umuthi wokuphila adle aphile kuze kube phakade ukuze athole ukuphila okuphakade kakade uNkulunkulu edale umuntu ngomfanekiso wakhe ukuthi abe nokuphila okuphakade ukuphila okuphakade kusekwenzeni intando kaNkulunkulu ungaphumi eceleni so ngokuthi sebeyazi ukuthi bona bayizoni uNkulunkulu wayisebenzelani uJehova uNkulunkulu wamukisa ensimini yase-Edeni ukuba alime umhlabathi athathwe kuwo yes sir
wamxosha uAdamu wabeka ngasempumalanga wamxosha uAdamu wabeka ngasempumalanga kwensimu yase-Edeni amakherubi kanye nenkemba yelangabi ephenduphendukayo ilinde wabeka amakherubi wabeka nenkemba Yes, Lord. wabeka inkemba amakherubi atholakala kwi-tabernacle lawa avimba ukuthi umuntu angakwazi ukungena ngale kule ndawo yabangcwele. Yes, Lord. Amakherubi iwona avimbela umuntu ngaleso sikhathi kwi-Old Testament lesikhuluma ngayo ukuthi umuntu angakwazi ukungena ngale njengoba uMose esakhile wakhe i-tabernacle. Le tabernacle wayakha nesihlalo somusa lapho ongakwazi ukungena khona umuntu. Abafundisi bangena la ngaphambili le khona isinkwa sombukiso bese kuthi ngale kwisihlalo somusa engcwele endaweni yokungcwele akungeni umuntu kungena umfundisi nakhona kanye ngonyaka. Yes, Lord. Yes, Lord. Eyokwenza ungena ngegazi nakhona kufanele kuchithwe igazi ukuze ke angene ngale lelo gazi lokuthethelela abantu lokuqentethelelo ukuze abantu bakwazi ukungena ngale. Kwakudingakala lelo gazi ngesikhathi se-Old Testament Yes, Lord. ukuze bakwazi ukungena Amen. ngale kwisihlalo somusa kanye ngonyaka. So lamakherubi lawa nje bebekiwe sivimbezekile asikwazi ukuvele sizingenele endaweni yokungcwele. Yes, Lord. Amen. Kwadingakala igazi ekumele lichithwe ukuze singene ngale endaweni yokungcwele. Yes, Lord. So manje la ithi incwadi kukhona ngale kwesihlalo kumacherubi khona inkemba. Yes, Lord. enelangabi Inkemba enani? yelangabi Inkemba yelangabi eliphenduphendukayo eliphenduphendukayo ilinde indlela eya emthini Ilinde? wokuphila ilinde indlela eya emthini wokuphila ukuze umuntu afike emthini wokuphila. Funeke adlule kule nkemba le. Yes, Lord. Funeke adlule kule nkemba yomlilo. Amen. Izwi likaNkulunkulu lingumlilo. Yes, Lord. Amen. Hambe kwincwadi yeJeremiah. Uyayazi akithi? Link. Jeremiah 23. Inkemba umlilo. Jeremiah 23 verse 29. incwadi uJeremiah isahluko 23 verse 29 izwi lami linjengomlilo Imake yayizwe ithini indaba? Sifuna ukuzwa ukuthi yini umlilo. Ithi incwadi izwi likaNkulunkulu lingumlilo, linjengomlilo. Yes, Lord. Izwi likaNkulunkulu linjengomlilo. Yes, Lord. Mase ngisafuna nje ukuya ngama details. Ngale kukhona amacherubi, ngale kwamacherubi kukhona inkemba ephenduphendukayo. Yes, Lord. Yes, Lord. yelangabi Yelangabi lomlilo. Yes, Lord. Ilangabi lomlilo. Yes, Lord. So njengoba kunelangabi lomlilo iyasitshela ukuthi ke ukuze umuntu eze kuphileni kufuneke adlule ezwini likaNkulunkulu. Yes, Lord. Uma edlula ezwini kufuneke wamkele izwi likaNkulunkulu ulenze njengoba linjalo ukuze wena ungenelele ekuphileni. Yes, Lord. So sibheke ukuthi ke lenkemba ayilona yini futhi izwi likaNkulunkulu. Hambe kwincwadi yamaHebheru chapter 4 verse 12. Sisabheka lenkemba le ekhulunywa ngayo kwi-Old Testament ekuyiyona le evimbezela abantu ukuthi beze kuphi ekuphileni. Yes, Lord. incwadi kumaHebheru isahluko sesine Yes sir. verse 12 Yes sir. ngokuba izwi likaNkulunkulu Izwi lalela ithi incwadi ngokuba izwi likaNkulunkulu liphilile liphilile
libizwa lona liphilile ukuthi lona linokuphila ngokuba liphilile angeke libe nokuphila lingenakho ukuphila ngeke kwenzeke lokho so njengokuba ke izwi likaNkulunkulu lilethe ukuphila kukho konke okukhona emhlabeni kwase laseliletha umthetho ophilileyo umuntu odalwe uNkulunkulu ngokuphila kwakhe uNkulunkulu waphefumulela umphefumulo wokuphila kumuntu umuntu wabekelwa umthetho umuntu wawuphula umthetho njengoba sephule umthetho umuntu useyisaphula umthetho uma umuntu esephulile umthetho sekunesigwebo sokufa ufele esonweni uzofa inyama yakho ife ibole uzophinde futhi ufe ukufa kwesibili kwasegcibini lomlilo so manje ithi incwadi izwi likaNkulunkulu liphilile linamandla libukhali kunezinkemba zonke ezisika nhlangothi zombili izwi likaNkulunkulu lento esiveza ngale kwincwadi kaGenesis ukuthi ke ithi ngifungezele indaba yenkemba ephenduka amacala onke incwadi uGenesis isahluko sesithathu verse 24 yes sir wamqosha uAdam wambeka ngasempumalanga kwensimu yase-Edeni amakherubhini kanye nenkemba yelangabi ephenduphendukayo ilinde indlela eya emthini wokuphila ilinde indlela ngifuna lo gama ulibambe elithi indlela emthini wokuphila izwi kunenkemba njengoba manje ithi ngale incwadi uMahebheru izwi likaNkulunkulu liphilile and ilindele indlela 4:12 funda ngokuba izwi likaNkulunkulu yes sir liphilile yes sir linamandla libukhali kunezinkemba zonke noma kunezinkemba zonke ezisika nhlangothi zombili izwi likaNkulunkulu yilona leli lihlaba isoni enhliziyweni sicasuke sifuna ukulwa neNkulunkulu nenceku kaNkulunkulu eshumela iqiniso ngokuba yini unecala umuntu olwisana neBhayibheli isitabane umhlwenguli umbulali isifebe isidakwa umphindi umthakathi yinja umqambi manga ingoba banecala umuntu onenkinga neBhayibheli ingoba uguilty ayikho into engakutshela yona uguilty lihlaba kuze kwahlukaniswe umphefumulo nomoya namalunga nomkhatsha lahlulela imicabango yangijabona-ke ngesikhathi selikuhlaba inhliziyo seliyakuveza ukuthi wena hayibo ngempela ngisidakwa yazi ngisifebe yazi angishadile phela umuntu engilela naye angishadanga naye and ngiyaphinga mina ngoba manje ngishadile angazi ngifunani la yini liyakuhlaba imidlinzo yakho uyabona umuntu wesifazane unqunu uthi uyakholwa kodwa emva kwalokho umuntu wesifazane nje behamba enqunu nje ugqoka isiketi esitight noma i-leggings akalifakile ngishipheni uyabona indlela akuyiyona usuyambuka wena uyamkhumula ngamehlo engqondo usuyahamba uyakuyena ngenkanuko yokufuna ukulala naye uyofuna inamba yakhe noma uyomshela ungenza noma ngabe yini ukuze umkhumule le-leggings ulale naye yini umoya obufebe so iBhayibheli seliqhamuka liyakutshela lithi lento enezayo ubufebe wona umuntu wesifazane njengoba ugqoke kanje ungcolile uNkulunkulu wathi uEva noAdam sebatshelile ukuthi ngoba sebefana nabanye babo wabakhela izimpahla zokufihla umzimba ngesikhumba ukuze bafihle ihlazo lomzimba so sikuphi isidingo sokuthi wena ufuna ukuveza umzimba wakho ngokuba yini usathane siyabusa empilweni yakho ingakho ke uma uzwa lelizwi
uthi pho kunani ngokuba yini awusayibona inkinga ngokuba umahosha Yes, Lord. awusayibona inkinga ngokuba isifebe Amen. ngokuba yini awusenaso isimilo Yes, Lord. izwi liyakuhlola Yes, Lord. uma uthi wena usindisiwe Amen. likutshela ukuthi awunako ukuthi usindisiwe ufaka amacici Yes, Lord. awunako ukuthi usindisiwe wena udaka utshwala Yes, Lord. awuyena umKristu wena Amen. ungumzenzisi wisidalwa sezwe uphila kusathane Yes, Lord. you understand so uma izwi likuhlola lahlulela imicabango liyawahlulela imicabango izwi ayimhleki lezi ngiyishoyo ibhole phansi eBhayibhelini nezizindlo zenhliziyo imidlinzo yakho konke okwenzayo uNkulunkulu uyakwazi izwi lakhe linguNkulunkulu uNkulunkulu ungulizwi Amen. ilizwi uNkulunkulu izwi lelo lilalelayo elikaNkulunkulu lakhe linguye uNkulunkulu so uma ngayithola indawo enhlizweni yakho ingokuba unecala engawufuni futhi wena ukuvuma ukuthi unecala Amen. yezo lonto leyo uma ungafuni ukuvuma ukuthi unecala ngeke uzuvunyiswe ngenkani Yes, Lord. you understand Lord. so uma kuthiwa ke lenkemba le iyaphenduka Yes, Lord. ilindele indlela Yes, Lord. eya ekuphileni Yes, Lord. Amen. ngifuna ungiphe incwadi kaIsaya sesifuna indlela ngokuba konke kufanele sikubhekisise sesifuna indlela Isaiah 35 from verse 8 sibheke sifuna indlela ekuyiyona ezosindisa Yes, Lord. siyayifuna ingakho lisho iBhayibheli ke hlolani imibhalo Yes, Lord. search the scriptures Yes, Lord. for in them you think you have eternal life they are them who testify Amen. or who testifies of me Yes, Lord. hlola imibhalo ngokuba kuyo Amen. nithi nokuphila Yes, Lord. kuyiyona imibhalo efakazayo ngami Yes, Lord. Amen. usho njalo uJesu Kristu Yes, Lord. so thina siyayihlola ke imibhalo Amen. ithi incwadi kaJohane chapter incwadi yaIsaiah chapter 35 verse 8 sifuna indlela manje sitsheliwe ukuthi ke kuvaliwe ngale Yes, Lord. Yes, Lord. amacherubi Amen. uma ungena ngale amacherubi khona inkemba ephendukayo macala onke and uAdam uma ngasalula isandla sakhe adle kuloya muthi angakuthola ukuphila okuphakade Yes, Lord. Amen. so mekukhulunywa ngoAdam akukhulunywa ngoAdam qobo lwakhe sekukhulunywa ngomuntu ophilayo Yes, Lord. nenzalo yakhe Yes, Lord. uAdam uyaqhamuka emva kwakhe thina sileyo nzalo Amen. Amen. ngokuba uEva umama wakho konke okuphilayo kuumuntu ofana nami Amen. konke okukhona ngabe India umZulu iChina Hallelujah. umlungu qhamuka kuphi kuEve Yes, Lord. noAdam Amen. sonke singakababa munye uAdam sathi wakhiwa enhlabathini Yes, Lord. so uma izwi likhulumi noAdam kuphela likhuluma nayo yonke into eqhamuka kuAdam Amen. Amen. incwadi uIsaya isahluko 35 so manje siyayifuna indlela ithini verse 8 kuyakuba khona umendo kuyakuba khona nendlela umendo nendlela eyakuthiwa indlela yobungcwele umendo kuyakuba khona indlela ephakeme leyo ndlela ephakeme kuyakuthiwa indlela yobungcwele ongcolileyo akayikuhamba ngayo umuntu ongcolileyo ngeke aze ahambe ngayo umuntu ongalungile ngeke aze ahambe ngayo ndlela Yes, Lord. umuntu oyisoni Amen. angeke aze ahambe ngayo Amen. manje so manje uAdam wonile ukuze athole ukuphila kufuneka alule isandla sakhe adle kuloya muthi Yes, Lord. kodwa manje kunenkembe ebukhali macala onke esikayo Amen. kumele aqale adlule kuyona ukuze athole indlela yakuphi ekuphileni Hallelujah. do you understand so bese ke kuvezwe ukuthi ke ngencwadi futhi ngayimibhalo ukuthi izwi kaNkulunkulu ilona leli lumlilo Yes, Lord. izwi kaNkulunkulu ilona lelifana nenkemba Yes, Lord. izwi kaNkulunkulu ilona leli liyindlela Amen.
linamandla, liyizwi likaNkulunkulu enamandla, liyindlela, Amen. libukhali kunezinkemba yizwi zonke, elibukhali ngaphezu kwezinkemba zonke, lisika nhlangothi zombili, liyasika. lihlaba kuze kwahlukaniswe umphefumulo nomoya So namalunga omkantsha. uma isono sinamathele enyameni, wena uthi ufuna ukuphila okuphakade, kufuneke uvumele izwi lihlabe lihlukanise, Hallelujah. lihlukanise inyama nesono, Amen. Amen. ukuze wena uphile ngokukamoya. Yes, Lord. Kodwa manje ithi incwadi kaIsaya 35 verse 8, yakuba khona umendo Yes, Lord. nendlela Yes, Lord. ongcolileyo angeke aze ahambe kuyo. Amen. Kepha iyakuba ngeyabantu bakhe, Lendlela inabanini bayo, Yes, Lord. inabantu bayo. Yes, Lord. Do you understand? So ngalesikhathi uJesu Kristu siyibona le ndlela ngithi sesiyofuna ukuthi ke ubani le ndlela le ohambe lapha kwincwadi kaJohane. Hallelujah. Ungiphe ku chapter 6. Ngifuna from verse 31. incwadi ngokukaJohane, isahluko 6, Yes sir. verse 31. Yebo. Okhokho bethu badla imana ehlane njengokulotshiweyo ukuthi wabapha isinkwa esivela ezulwini ukuba badle. uJesu wayesethi kubo, ngiqinisile ngithi kini, kwakungesiye uMose owabanika isinkwa esivela ezulwini, kodwa uBaba onipha isinkwa soqobo esivela ezulwini. Umusa ababewuthola ehlane labo ababehamba noMose. So labo abafuna isign noma uphawu lokuthi uJesu Kristu uvela kuNkulunkulu, ngokuba uMose uNkulunkulu wabenzela umusa wathola isinkwa. Mase athi uJesu Kristu, Amen. Ngiqinisile ngithi kini, kwakungesiye uMose owabapha isinkwa akuyena uMose owebapha isinkwa, esivela ezulwini, kodwa uBaba kepha uNkulunkulu, onipha isinkwa soqobo uNkulunkulu obanika isinkwa soqobo. uMose lesinkwa ababesidla sasingavela ezulwini, kwakuyisibonakaliso saNkulunkulu olapha kona ukuthi badle basustain i-energy nokuthi balinde kuze kufike isikhathi sokuthi baye eKhanani. But manje uthi uBaba ulethe isinkwa soqobo esivela kuphi? ezulwini, ngokuba isinkwa sikaNkulunkulu Ngokuba isinkwa sikaNkulunkulu singuye owehla ezulwini. akushiwa ngusisona esehla ezulwini, singuye umuntu lo Yes, Lord. okhonjwayo. Ukhonjwa umuntu osesimweni sikaNkulunkulu, Amen. okuyena olethe ini? Ukuphila. Amen. Safuna indlela. Amen. Njengoba senza lento sihlola imbhalo, sifuna indlela. So kunguye. Amen. Ngokuba isinkwa sikaNkulunkulu Ngokuba isinkwa sikaNkulunkulu singuye owehla ezulwini, lowo owehla ezulwini, olipha izwe ukuphila, unika ini? olipha izwe ukuphila. Sifuna lenkemba le, sifuna lo mlilo, sifuna le ndlela, Yes, Lord. sifuna lokuphila, Amen. sifuna inkemba, sifuna umlilo, Yes, Lord. sifuna indlela, sifuna ukuphila. Yes, Lord. Khona bathi, Isinkwa Hallelujah. nguye. Amen. khona bathi kuye, Nkosi, siphe njalo leso sinkwa. Siphe njalo leso sinkwa. uJesu wathi kubo, uJesu wayesethi kubo, mina mina ngiyisinkwa sokuphila. isinkwa sokuphila. Sesiyathola ukuthi ubani isinkwa? uJesu isinkwa. Amen. Futhi uyena indlela, Amen. futhi uyena inkemba, futhi uyena umlilo. Yes, Lord. uJesu Yes, Lord. ungumlilo, uyinkemba, Yes, Lord. Mina ungulizwi, Hallelujah. uyisinkwa, Amen. ungukuphila Yes, Lord. okuphakade. Amen. mina ngiyisinkwa sokuphila. Uyisinkwa sokuphila. Yabona le yankemba eyabekelwa uAdam engadini, iyona le ekhulumayo la. Amen.
ozayo kimi lo oza kimi kasoze alamba ngeke aphinde alambe, nokholwa kimi nalowo okholwa kuye kasoze oma ngeke aphinde ome. Kudla kwamoya, isinko sikamoya, amanzi kamoya, njengoba esho kanje Yes, Lord. ethi akasoze oma. Hambe ku chapter 7 verse 39, starting from verse 38. Mase uyabuya la sova ngale ncwadi, bese siyahamba siyayisoveza khona indlela futhi. incwadi ngokukaJohane Yes, sir. isahluko 7 verse 39 washo lokho ngomoya abazawamukela abakholwa nguye Umoya abazawamukela abakholwa nguye. Ingakho ethi abaphuza kimi Yes, Lord. ngeke baphinde bome. Yes, Lord. Lokhu ukusho ngomoya ekumele bawamukele labo abakholwa kuye haleluya haleluya kuphela, Amen. labo abakholwa kuye. Amen. So uphinde ngale futhi kunento ngifuna ukuyiveza kuyona incwadi ya chapter 6 angithi. amen Ngifuna ungivezele u63, chapter 6 verse 63. Starting from verse 57 Hallelujah. incwadi ngokukaMathewu isahluko 6 or starting from verse 55. from verse 55 incwadi ngokukaJohane isahluko 6 verse 55 ngokuba inyama yami ingukudla isibili Inyama yakhe yona uyiluphawu lesinkwa Yes, Lord. esivele ezulwini, Yes, Lord. negazi lami lingukuphuza isibili igazi lakhe liwuphawu lewayini Yes, Lord. ekuyiyona sivumelwano esokwenziwe esisha Yes, Lord. ngokwetestament endala, Yes, Lord. sokuthi manje nali igazi ekumele lichitheke ukuze sikwazi ukungena emngcweleni lapho besingakwazi ukungena khona ngesikhathi sika-Adamu, noma kuthiwa-ke kwakubekiwe amakherubi, kubekiwe nenkemba. Yes, Lord. Umuntu ofuna ukuza kuyona afuna alule isandla. Yes, Lord. So manje njengoba-ke amen sekulethiwe lesivumelwane singuJesu Kristu, Yes, Lord. okuyena igazi lakhe kumele lichitheke, Yes, Lord. umzimba wakhe ubethelwe, amen abantu abadla nabenza intando yakhe benza intando kaNkulunkulu. Uma wenza intando kaJesu Kristu ungacathi wenza intando kaJesu Kristu inyama, wenza intando kaMoya Engcwele. Yes, Lord. odla inyama yami aphuze igazi lami Uma udla inyama kaJesu Kristu uphuze igazi lakhe, uhlala kimi kimi lalela, nami kuye naye mase hlala kuye. Ngeke uze uJesu Kristu ungabizwanga uNkulunkulu. Yes. Ngeke uze ukholwe uJesu Kristu ungazange uzuvume uNkulunkulu. Yes, Lord. Ngalokho sokufakazela ngencwadi yokuqala kwaseKorinte chapter 12. Before siveza izinto ezini, 12 from verse 3. incwadi yokuqala kwabaseKorinte isahluko 12 Yes, sir. ivesi lesithathu Aha. ngakho ngiyanazisa ukuthi Manje siyanazisa ukuthi uJesu Kristu uthini, njengoba umpostoli Paul mekhuluma akukhulumi yena, akukhuluma umoya oyingcwele kuyena. Yes, Lord. Manje uthini? ngakho ngiyanazisa ukuthi akukho muntu okhuluma ngomoya kaNkulunkulu Akekho umuntu okhuluma Ongathi. uNkulunkulu ongathi kathukwe uJesu akuthukwe bani? uJesu Akekho noyedwa umuntu othi ukhuluma ngomoya kaNkulunkulu ongathi akuthukwe Yes, uJesu. Lord. futhi akukho muntu ongathi uJesu uyinkosi Akekho umuntu ongavuma ukuthi uJesu uyinkosi. kuphela ngaye Kuphela ngaye umoya ngaye ongcwele umoya onjani? ongcwele Umoya oyingcwele okusondeza kubani? kuKristu. Yes, Lord. Umoya oyingcwele Yes, Lord. othi uma ulalela uKristu ukuthinde. Yes, Lord. Ngokuba uthi kuyona le chapter kaJohane chapter 6 verse 63. Hallelujah. Khona ishoyo incwadi ngokukaJohane isahluko 6 yes sir, verse 63 yes sir. ngumoya ophilisayo Umoya ophilisayo lo moya okuKristu amen
lo moya onguKristu Yes, Lord. iwona ophilisayo. Inyama ayisizi Inyama lutho. ayinanzuzo. Yes, Lord. Inyama ayinanzuzo. Umoya ophilisayo njengoba uphefumula nje. Amen. Umoya. Amen. Lo moya uzange uzakhele lo moya wena. No. Ayikho into ongazenzela yona ngaphandle kokunika uNkulunkulu udumo. Yes, Lord. Ngokuba uNkulunkulu uma ethi Amen. Amen. shaya isithupha Yes, Lord. ziyacisha ibani. Yes, Lord. Uma uNkulunkulu evala iminyango iyavalwa, uma uNkulunkulu evula iminyango iyavulwa. Uyena kuphela lawo mandla. Yes, Lord. Ngisho ungahamba uyohlabela amadlozi, uhamba izangoma, uhamba inyanga. Yes, Lord. Amen. Kodwa uNkulunkulu uma esevala Hallelujah. Hallelujah. uyavala. Umnyango uNkulunkulu evula umnyango uyavula. Yes, Lord. Awunakuza uyini bathini? Uzandulela. Yes, Lord. Inyama ayisizi lutho. Inyama ayinanzuzo. Amazwi engiwakhulumeli Amazwi, izwi Yes, Lord. angumoya, ilona eliletha ukuphila. angukuphila. So, umthetho owesaphula mthetho. Yes, Lord. Ukuze isaphula mthetho sibuyisane noNkulunkulu, kufanele ke sibuye sihambe ngendlela. Yes, Lord. Leyo ndlela leyo ikuKristu. Amen. Njengoba uJesu Kristu kwincwadi yakhe chapter 6 Amen. waJohane, ngifuna lapha ungiphe from verse 36. Incwadi ngokukaJohane isahluko 6 Yes sir. verse 36. Yebo. Kepha ngithi kini, ningibonile nokho anikholwa. Nimbonile uKristu usho kulabo ababekhona usikhathi bembona kodwa bakholwanga. Yes, Lord. Kepha ubusisiwe okholwa ongabonanga. Yes, Lord. Kepha ngithe kini, ningibonile nokho anikholwa. Babone inkazimulo kaNkulunkulu bangakholwa. Yes, Lord. Mhlawumbe nami ngake ngikholwe ngaloso sikhathi angazi. Amen. Mhlawumbe ngangizokholwa Yes. ngokubona izibonakaliso. Uma umusa wakhe ubonakalisiwe kimi, Amen. Yes, Lord. evumile Amen. ngiyokholwa. Uma umusa wakhe ucashisiwe kimi, ngeke ngikholwe njengofaro. Amen. Ngiyoqhubeka ngiphike enkanini. Yes, Lord. Ngifuna ukwenza umathanda. Amen. So manje uthi uJesu Kristu, Kepha ngithe kini, ningibonile ngibonile nokho anikholwa. angifunanga ukukholwa. Konke angipha khona uBaba Konke akunikwe umoya oyingcwele kuza kimi. kuza umuntu. Yabona mangithi sikhuluma ngomusa. Yes, Lord. Uma thina njengoba sishumayela Yes, Lord. umuntu eza la kuthina Yes, Lord. Yes, Lord. ezofuna ukuhamba nathi indlela yomngcwele, Yes, Lord. akabizwanga yimina No, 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 no. nhlobo. Amen. Ozayo kimi Lo oza kulezwi noma kule mfundiso esifundisayo, angisoze ngamlahlela umoya ngaphakathi. oyingcwele ngeke uzumlahlele ngaphandle. Awuhlehle kancane ithini? Konke angipha khona uBaba Konke okuza kuJesu Kristu ima. Hallelujah. Tha incwadi, inyama ayinanzuzo. Yes, Lord. Yes, Lord. Amen. Inyama ayinanzuzo. Yes, Lord. Amen. Kwincwadi yaseKorinte yokuqala chapter 12 Yes, Lord. ithi akekho umuntu ongathi uKristu Yes, Lord. ethi uNkulunkulu. Yes, Lord. And akekho umuntu ongafuna uJesu Kristu ukuthi uyinkosi ngaphandle kaMoya oyingcwele. Yes, Lord. So uma umuntu eza kuKristu ingoba ke uMoya oyingcwele Amen. umthintile, Yes, Lord. kunendawo kaMoya oyingcwele kuyena, Yes, Lord. ukukhanya kuyasondela. Amen. Amen. You understand? Amen. So ngalena ke njengoba ethi konke angipha khona uBaba konke amlikile ukuthi umuntu okholwayo thina yabona njengoba sishumayela Amen. asizenzele abangani, asincengeli umuntu Amen. and asinandaba nokuthi ubani, Amen. ngokuba asiyenzeli lento ukuze sithole udumo noma sithole ukuthandwa abantu, Amen. kodwa siyenzela lento ukulungisa imphefumulo yabantu babuyiselwe endleleni Amen. ukuze bathole ukuphila okukuKristu. Yes, Lord. So umuntu noma singathiwa sishumayela abantu abawu4 noma abawu5 noma oyedwa, as long lo muntu ekholwa Yes, Lord. evumile ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi, Amen. singashumayela kuyena kuze kube kufika isikhathi ekugcineni sokuthi sonke Yes, sife. Lord. Ngokuba yini? Ulethwe umoya oyingcwele
kodwa uma sibelethwe imithi esihambe soyilanda enyangeni kungagcwala yonke iCape Town ize la kuthina ngenxa ukuthi thina sibatshela izinto abafuna ukuzizwa senze izibonakaliso zamanga. Verse 44. Akakho ongaza kimi uma ubaba ongithumileyo angamdonsi. Akekho umuntu ongeza kuKristu noma ongeza kule mfundiso engcwele uma engabizwa ngomoya engcwele. Amen. Akekho. Amen. Wonke umuntu oza la Yes, Lord. kwizwi lenkosi uJesu Kristu ingokuba ke umoya oyingcwele uyitholile indawo kena. Donsi. You understand? Hallelujah. So manje na ke njengoba ethi konke Amen. okuza kumina Amen. ngikunika ubaba. Yes, Lord. Abafarisi Amen. nabasadusi Yes, Lord. nababusi Amen. uma bengayifuni lemfundiso Yes, Lord. ingokuba ke baphika uNkulunkulu Yes, Lord. kodwa bathi bayamazi. Yes, Lord. You understand? Yes, Lo ncwadi incwadi yaThithu Amen. ikhuluma ngayo incwadi yaThithu chapter 1 verse 15 Amen. ikhuluma ngabo abantu abathi bayamazi uNkulunkulu, abantu abakholwa ngokwenyama Hallelujah. kodwa ke Hallelujah. bakholwa ngenyama kuphela nangemlomo. Yes, Lord. Yes, Lord. Ngiphe? Incwadi yompostoli uPaul kuThithu. Yes sir. Isahluko sokuqala. Yebo. Verse 15. Yes sir. Kwabahlanzekileyo Kulabo abahlanzekileyo yilabo umoya oyingcwele obakhucululile konke ukungcola kwabo wangena wahlala konke kuhlanzekile, konke kumsulwa. kepha kwabangcolileyo Labo abavuma ngomlomo kuphela nabangakholwayo. Yes, Lord. Abangakholwayo Yes, Lord. inhliziyo zabo azikholwa kodwa imilomo yabo ihlangathi iyakholwa. Amen. Bonke kungcolile. Yes, Ngisho unembeza wabo wonakele. Akukho lutho oluhlanzekileyo, Bonke kungcolile. kodwa kungcole ingqondo yabo Ingqondo yabo nonembeza wabo. nonembeza wabo ungcolile. Bavuma ukuthi bayamazi Nemilomo uNkulunkulu, yabo bathi bayamazi uNkulunkulu. kepha bayamphika ngemisebenzi yabo. Kodwa base kumele bakhombise ngemisebenzi yobungcwele, bayamphika uNkulunkulu, bahlele kube nidakwa, bahlele kube nifebe, bahlele kube niphindi, bahlele kube nabathakathi, bahlele kube nizangoma, bahlele kube nabaqambi bamanga, bahlele ekutshumayeleni abantu besifazane bagqoka amabhlukwe, bafaka inwele zokufakelwa nama makeup namacici nobucwebe. Bangabanyanyekayo. Lezi iBhayibheli Yes, Lord. abafundisi bamanga bangabanyanyekayo, Nabangalaleliyo. abangalaleliyo. Hallelujah. Nasemisebenzini yonke Ngisho emihle. imisebenzi yabo ayimihle, kwimisebenzi emihle abanamsebenzi, Kabasizi lutho. abanamsebenzi. Yes, Lord. You understand? So manje belala incwadi ya chapter 6 kaJohane. Amen. Umfundele from verse 36. Hallelujah. Oh, starting from verse 38. Verse 3. Incwadi ngokukaJohane isahluko 6 verse 38. Yes sir. Ngokuba ngehle ezulwini. Lo uthi wehle kuphi? Ngokuba ngehle ezulwini. Ngehle ezulwini, yena wehle ezulwini. Kungengokuba ngenze intando yami, Akazange ukuzokwenza intando yakhe, kodwa ukuba ngenze intando yongithumileyo. uzokwenza intando kaMoya oyingcwele, uzokwenza intando kalizwi ngokuba yini yena uzovula indlela. Njengoba incwadi kaIsaiah chapter 35 verse 8 ithe ke kuba khona umendo Yes, Lord. nendlela, Yes, Lord. and abantu abangcolile ngeke baze bahambe kuyona. So uma ethena uyilo sosinkwa uyilo ndlela, Yes, Lord. bese afinda akuveze futhi kwincwadi kaJohane chapter 14 verse 6. Incwadi ngokukaJohane isahluko 14 Yes sir. verse 6. uJesu wathi kuye, mina ngiyindlela neqiniso nokuphila. Yena uyini? Ngiyindlela neqiniso nokuphila. Sithe thina sifuna indlela, Amen. sifuna iqiniso, Amen. sifuna ukuphila. Amen. Akakho oza kuBaba ngaphandle kwami. Lalela, hambe kwincwadi yaGenesis chapter 3 verse 22 bese uyayibamba le ncwadi 14:6. Sesiyabavezela manje isambulo sisonke ukuthi ke yini abantu ekumele bayenze. Chapter 3:22. Chapter 3 verse 22. Hallelujah. Incwadi uGenesis isahluko 3 verse 22.
uJehova uNkulunkulu wathi bheka uAdamu usenjengomunye wethu uAdamu usenjengomunye wethu uyakwazi okuhle nokubi usazi okubi nokuhle kepha manje makangeluli isandla kepha manje sakhe uma engaluli isandla sakhe athathe nakuwo umuthi wokuphila athathe kuwo umuthi wokuphila adle aphile kuze kube phakade aphile kuze kube phakade mesithini ngale kuncwadi kaJohane chapter 14 verse 6 haleluya incwadi ngokukaJohane isahluko 14 verse 6 uJesu wathi kuye mina ngiyindlela uyindlela neqiniso nokuphila akakho oza kubaba ngaphandle kwami so umuntu ofuna ukuphila ofuna ukubuyisana noNkulunkulu kufuneka eze kubani kuJesu indlela idlula kubani kuJesu nguJesu haleluya ayikho enye indlela sikhuluma ngendlela yokubuyisana noNkulunkulu nokuphuma esonweni unguJesu uyena kuphela oyindlela umuntu ngiyafundisani ahambe esikoleni ayofunda iminyaka emingakanani ethi ufuna ukufundisa abantu ngeBhayibheli uma enganikwanga umoya oyingcwele bonke kuyizeleze ngokuba akabaphathisi umuntu uphakamisa abantu izandla ufundisa imfundiso zabantu akafundisi into ebhalwe phansi eBhayibhelini akakwazi ukwambula iBhayibheli akakwazi ukushumayela ngesono ngokuba yini umfundisi wamanga umfundisi kaSathane ufundisa ukuthi abantu babe namadimoni ubhizi unezelela amadimoni kubantu haleluya ngokuba yini bonke lokho akwenzayo akuphumi uNkulunkulu thina lokho esikwenzayo sikunikwe umoya oyingcwele haleluya angikhathali uma ngabe upresident noma ngabe ubani ethi ufuna ukuzophikisana nalento ebhalwe phansi eBhayibhelini lowo umfundisi kaSathane akakho ongeza kimi uma ubaba ongithumileyo engamdonsi uma wena uthi uyakholwa kodwa ukholwa kuJesu Kristu uthukile amen mina ke ngiyokumvusa ngomuhla wokuphela uyena ovusa ubani ovusa uJesu Kristu ubani okwashula lizwe uJesu Kristu Jesu Kristu unguNkulunkulu amen uNkulunkulu unguJesu Kristu amen inyama akuyena uJesu Kristu icontainer ayihleli kuyona uNkulunkulu kodwa ke umoya ongcwele uKristu uyena uNkulunkulu ogcotshiweyo uyena uNkulunkulu amen incwadi ngokukaJohane isahluko 6 verse 45 ngokuba kulotshiwe kubaprofeti ukuthi bonke bayakuba ngabafundiswe nguNkulunkulu bonke bayakuba ngabafundiswe uNkulunkulu uqobo lwakhe uNkulunkulu ebafundisa abantu bakhe manje yilowo nalowo ozwile kubaba yilowo nalowo ozwile kubaba wafunda wasefunda uyeza kimi uza kubani uyeza kimi uza kuKristu yes lord understand amen akekho umuntu ongathi uyakholwa kodwa akakholwa loKristu uhlala ngesikhathi sakho and wisiwula monjalo uqongoze kumnyameni understand ngokuba nasi sasinjalo isho njalo incwadi sasidukile chapter 15 yes lord kaJohane hallelujah bese ungipha uverse 10 hallelujah incwadi ngokukaJohane isahluko 15 verse 10 yes sir uma nigcina imiyalo yami uma kuphela sigcina imiyalo yakhe niyakuhlala othandweni lwami siyobe sesihlala kuphi othandweni lwami thando lukaNkulunkulu thando lukaJesu thando lukaMoya Ngcwele hallelujah hallelujah thando lukaNkulunkulu ophilayo uJehova unguye ongunguye yes lord hallelujah ayikho enye indlela uma etshena ungumnyango uyisango akekho ozongena ngophahla no thina kuleso sisekelo yes lord and incwadi iyasho futhi ukuthi ke konke esiyaqala egameni lakhe uJesu Kristu kuyakwenziwa siyakwenzelwa so igama lakhe lona gama ekumele silibize kukho konke uma sithandaza uma sifuna ukubuyisela uNkulunkulu sibuyisela ngoJesu Kristu kodwa qala ufuna ube nokuqonda nomfundisi onolwazi ngeBhayibheli uma nigcina imiyalo yami phela futhi uma ugcina imiyalo niyakuhlala othandweni lwami yobe senihlala othandweni likaKristu njengalokho nami
ngigcinile imiyalo kaBaba njengoba naye indodana yagcina imiyalo kaBaba ngihlala othandweni lwakhe wenza yonke into eshiwo uNkulunkulu wayesehlala othandweni akekho umuntu ongahlala othandweni kaNkulunkulu engayenzi intando kaNkulunkulu engayenzi imiyalo kaNkulunkulu engayigcini soze nginitshelile lokho ukuba ukuthokoza kwami kube kini nokuthokoza kwenu kugcwale ukuze ukujabula kwakho kwande nokuthokoza kwakho kugcwale ukuthi mfi Yes, Lord. ufuna ugcine imiyalelo Yes, Lord. ukwazi ukuhlukanisa okubi nokuhle uhlale kulokhu okuhle ngokuba ungohleli kulokhu okuhle uhambe kukhanyeni okunguKristu. Yes, Lord. Petru wayesethi Hallelujah. incwadi zenzo isahluko sesibili verse 37 sebekuzwa bahlabeka bathi kuPetru bahlabeka enhlizweni bathi kuPetru nakwabanye abapostoli madoda bazalwane madoda bazalwane siyakwenze njani na yini ekumele siyenze manje? uPetru wayesethi Petru wayesethi phendukani kumele uyenze ukuphenduka, phumani kulamasonto amanga, phumani kulamabandla amanga, phendukani lilandele imfundiso yeqiniso, phendukani liphenduke ezonweni zenu, lishiye zonke izinto zenu enizenzayo ukugcola. yilowo nalowo abhabhathizwe Umthetho wezaphula mthetho uma ke sewubonile ukuthi uyisoni waphenduka ingokuba uyavuma ukuthi uyisaphula mthetho mase uyabhabhathiswa egameni likaJesu Kristu, ubhabhathiswe egameni likaJesu Kristu, alikho elinye igama. phendukani So, yilowo phendukani. nalowo abhabhathizwe egameni likaJesu Kristu Kukho ukuthethelela kwezono zenu, kukho ukuthethelelwa kwezono zenu khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele inhloso yokuphenduka nokubhabhathiswa, ukugezwa lezono nokuvuma ukuthi uyisoni. Yes, Lord. Noseke unika isiphiwo sikamoya oyingcwele ukuthi uNkulunkulu aphile kuwena. Yes, Lord. uNkulunkulu ufana aphile kuwena ngezwi lakhe. Ayikho enye into ekumele uphile ngayo ngaphandle kwezwi. Amen. Izwi kufanele kube isinkwa semihla ngemihla. You understand? Yes, Lord. So ngalokho ingakho kufanele uphenduke ukuze unikwe isiphiwo sikamoya oyingcwele. Kufanele uphenduke uzibone ukuthi uyisoni. Naye uzuyibona ukuthi uyisoni uma ungashungeyezwa ngokuthi wena uyisoni, Yes, Lord. ungavezelwa ngokuthi wena uyisoni ngokweBhayibheli. Yes, Lord. Siyabonga ngomusa kaNkulunkulu nothando kaNkulunkulu ukuthi asinike lesikhathi sokuthi sikwazi ukuma lapha phambi kwenu sisambule imibhalo sihlole imibhalo ngokuba ke ayikho enye indlela ngaphandle kwendlela ekuKristu. Sifuna indlela, mina ngindlela neqiniso nokuphila indlela, iqiniso nokuphila. Siyabonga vele ngomkhuleko Baba egameni lenkosi yethu Jesu Kristu uNkulunkulu onamandla siyabonga Nkosi uJesu ngezwi lakho eliyindlela neqiniso nokuphila. Nkosi akekho Nkosi ongamkela izwi lakho ngentokozo ngaphandle kuba uNkulunkulu wena Jehova osezulwini umlethile eqinisweni. Baba isikhathi isona lesi njengamanje izitshalo zikulungele ukuvunwa. Siyabonga Nkosi ukuthi izwi lakho lenza umsebenzi ngaphakathi kwenhliziyo zethu. Liyakwembula wena Nkosi uJesu oyindlela neqiniso nokuphila. Makube loyo naloyo Nkosi lizwayo izwi lakho njengamanje azuzeke aze angene umgcine Nkosi angene emanzini esephendukile ngoba yilona ithuba leli lokuthi umuntu nomuntu ayihlole ukuba yena wenza intando yakho yini Nkosi ngoba umuntu umdalele intando yakho. Wonke umuntu ozayo izwi lakho Nkosi mnika amandla ukuba ayihlole ukuba ukhona yini endleleni enguKristu eyindlela neqiniso nokuphila esiholela ekhaya ezulwini. Bagcine Nkosi baze bangene emanzini laba bangakabhabhadiswa sebevumile ukuba bayizoni. Bagcine Nkosi baze bangene emanzini baphenduke babhabhadiswe egameni likaJesu Kristu ekuyilona igama elikwazi ukusithethelela izono zethu. Balinde isiphiwo sikamoya oyingcwele esingesithembiso ekuyisona Baba ekumele sisilinde esizosihola ekuphileni kuze kube phakade naphakade. Amen. Hallelujah. Bazalwane kubo bonke laba abalizwayo izwi asebekhethile bathatha isinqumo njengamanje kubafuna ukubhabhadiswa bona egameni likaJesu Kristu. Ngiyayishiya inamba, sheshisa uthatha ipeni, ngiyayishiya inamba ne-email address.
nalabo abanemibuzo ngizoyishiya inamba ne-email address ukuze sikwazi ukuxhumana. Inamba ithi 066 566 9245. Ngizoyiphinda inamba ithi 066 566 9245. Ne-email address ngizoyisho i-email address, thatha ipeni ubhale phansi. I-email address ithi izwilenkosi.ujesuKristu@gmail.com. Ngizoyiphinda i-email address ithi izwilenkosi.ujesuKristu@gmail.com. Ney'ntshumayelo ziyatholakala kubo bonke laba abafuna ukuyilalela, uphindaphinde uyithole ngokwanda kwazo nangokuhlukana kwazo ziphelele. I-email address ku-YouTube iy'ntshumayelo ziyatholakala zonke. Muthayipha ku-YouTube uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, uzobe usuyithola zonke iy'ntshumayelo, uyilalele, ungakhohlwa ukusubscribe. Ku-YouTube ngiyasho ngithi muthayipha ku-YouTube uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, uzobe usuyithola iy'ntshumayelo zonke ngokuphelele kwazo. Ungakhohlwa ukusubscribe nokusherisha kwabanye abantu, nabo babe nokuqonda mabethi bayakholwa egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Inkosi uJesu Kristu mayivumile uthumele nakuyihlobo zakho nakubo bonke obathandayo. Ku-YouTube uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, uzobe usuyithola-ke iy'ntshumayelo ngokuphelele kwazo. Naku-Instagram muthayipha ku-Instagram uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, uzobe usuthola i-handle, usubscribe, ukwazi nokusenda ama-DM. Ku-Instagram uthi share, ku-Instagram uthi search, uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, uzobe usukwazi ukuyibona i-handle yethu, ufollowishe nokuthi ukwazi ukusenda ama-DM. uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi empilweni zethu manje kuze kube phakade. Amen. Amen. Sibonge bazalwane umusa wenkosi nothando. Siphinde futhi sicela inkosi ukuthi sigcine sibonane ngokuzayo uma inkosi ivumile. Amen. Amen.